Sanibonani, igama lami nguNonhle Dlamini eCarolsbrook. Alright, sisi wami njengoba sengichazile ukuthi sifike malunga nento that's trending on social media, ingabe uyahambisana mhlambe necala lika baba uGugu Dlamini ukuthi yena nje akayazi into efana naleyo and ayikaze yenzeka? Umalimo Gugu uyayazi lento, mina angihambisani nokuphika kwakhe. Alright, ukuze mhlambe nabanye abantu abasekhaya beva ukuthi what's your side of the story, mhlambe nje ungakwazi ukuthi ukhululeke uchaze nje ukuthi kwakunini kwenzakalani kanjani? Yebo, ngakwazi ukuchaza. Alright, ngicela ukukunikeza ithuba dadewethu ukuthi uzichazele wena ukuthi lithine lakho iside le story. Yebo. Le ekhaya mina ngangihlala nomalimo Gugu, nokhulu, nobamkhulu. So uma ngangahlali naye uma wehlala ePlainhill lo ekade eganele khona. So umalimo Gugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalimo Gugu lento akazange azayenze kumina kube kanye, wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. So kuthi ngenye day umalimo Gugu ekade eholile emsebenzini, angibize ngidlalele eminyango. Ngithi mangaba ngifika athi uyayibona le mali, ngithi mina ewe ngiyayibona, eyibala embedeni. Okwangimangaza kakhulu kwaba yiOkapu, oyekade ibeke khona eduze ephezulu kombhede eduze kwayo imali. Ngayike abesangidedele ngiphume ngihambe ngiyodlala. Kuthi ke ngenye day angithatha umalimo Gugu angise emva kwaround. Emva kwaround nakhona oyekade sayenza same engiguqisa ngedolo khona lapha emva kwendlu. So afakeke utoto wakhe la ngemuva kumina emva la ngibhosha khona. So mangabe ifaka ke lento yakhe le uyifaka la ngibhosha khona uyifaka nala ngichama khona. Kuthi ngelinye ilanga ke ngidecide ukuthi no kufanele ngimtshele ukhulu. Okhulu ngithi maba ngimtshela le ndaba athi ukhulu cha ungalinge nje uzuyisho lonto ngoba amanga lawo. Ngathula. Kwathi ngenye day wafika uma kwakade wenza umxokozelo wamalimo bonga. Mangabe fika uma ntambama ke sophelile umxokozelo ngikhale ngimtshela uma ukuthi mama mina ngifuna ukuhamba nawe ngicela ungalinge ungishiye le ekhaya. Uma aqala goloza ukuhamba nami ngoba wedecide ukuthi mina kufanele ngihlale nokhulu. Okay, it's fine ke. Ngiyawumaza agcine sevumile ngihambe nangiyena ePlainhill. So ngalelo suku lolo ke la engamtshena ngalo zasikade zingekho ingane zesikole sahleli naye sobabili. Ngimtshela uma ukuthi ma ekhaya umalume ubekade ngifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Ayuma akazange azakholwe. Ongangokuba uma wazi wakha ngisho induku. Wangishaya ngendlela ukuthi engakholwa wabuza ukuthi Nonhle uGugu angayenza kanjani lonto le. Ngimtshele ngithi mayiqiniso ngisho ungambiza umalimo Gugu uzovuma. Nami ngangade ngingazi ukuthi ngempela mangabe efika uzovuma yini noma uzophika ngoba uma engaphika kusho uma ngaqhubeka ngibulale ngenduku. Ayiwe uma athathe ifoni afonele babalindo emsebenzini ngoba edinga yena kumalimo Gugu. Atsheni babalindo ukuthi babalindo ngicela ungisize ubuye noGugu umtshela ukuthi ngicela ngivakashele le ekhaya nangempela umalimo Gugu afike. So ke umalimo Gugu mangabe efika uma wafika wamphakela ukudla kwa right kanjaya wayesebuye ngena naye ekamereni lo ekade ezolala khona. Waxoxa naye wamtshela ukuthi Gugu la uNonhle ngitshela ukuthi wena ubukade umnukubeza umfaka utoto wakho ngaphambili nangemuva. Umalimo Gugu akazange azaphika. Umalimo Gugu wavuma ngaleso sikhathi. Into ayisho kuma wathi uyaxolisa ngaleso senzo sakhe wahlaselwa uSathane. Kuze kufikelele ekutheni ke mina kufanele ngihambe ngiye ekhaya eThopha ukuboka baba wami. Ngihambe ngiyohlala khona. Uma wabuye ePlainhill weza le ekhaya ezobikela umalume. So wababikela komalume ngodaba wabiza umalimo Gugu wahlalwa naye phansi umalimo Gugu wavuma. Emva kwaloko kodwa umalimo Gugu into ayenza wayithula ngisho imkhonto emsamo ngesizathu sokuthi ukwazi uma uyambuza ukuthi ngilaphi mina ungihambiseleni. Lento ke le uma wazi wathatha khona isinqumo sokuthi no kufanele ahambe aye emaphoyiseni ngoba phela umalimo Gugu kusho manje sifuna ukumbulala. Emaphoyiseni ngafike ngachaza njengoba ngichaza nje ukuthi umalimo Gugu ekade lala nami hayi kanye kaningi wayengifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Kwazi kwafinyelela ekutheni ke manje kufanele ngithathwe ngisiwe kudokotela. Ngathathwa ngasiwa kuyena udokotela. Mangaba kufika kudokotela ngafike ngashekwa. Lento lena umalimo Gugu yokuthi manje uyaphika okushena uzivikele lakhe iside okubhlungu la kugxekwa uma
ukuthi uma uyena oyekade okusho ekade ngihlohla mina ukuthi mangibopha uMali Mogugu ngalezi zathu lezi abazibekayo abantu kuthiwa yena umama okusho ekade ehlohlwe yomalume. Mina yonke lonto leyo angiyazi, mina ngikhulumela mi side. Ngisho kokuthena wakade kunezingxabane emndenini, mina angingene lapho, angiyazi lonto leyo. Mina ngikhuluma ngenkinga yami phela. Ngiyabonga. Dadewethu iyaze yabhlungu, ngiyaxolisa ukuthi you had to go through so much. Umncane waze wakhula, futhi ke kuyaye kwenzeka ukuthi abantu abadlula ezimene ezifana nalezo odlule kuzo bagcine bezibulala noma abantu begcine bethatha izinqumo ezingezinhle. Siyakubona ukuthi umuhle, uphilile, uright. Mhlawumbe healing process, ukuhila kwakho kukuthatha isikhathi esingakanani, and I'm sure manje kunamanxeba avukayo because it's out there, it's on social media, people are saying whatever that they want to say. Mhlawumbe ngathi kukuphatha kanjani ukuva people having assurance ukuthi akugagaze kwenzeka kodwa wena ube wazi ukuthi usuhlukumezeke hayi kanye kodwa kaningi? Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo uMali Mogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa uMali Mogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento, imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini, ngithukwa ingane zize zilinganise, ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo, elinye lingaphansi enkomeni. Ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini kuthiwa mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu, ngangizange ngize ngidlwengulwe mina. Abanye bathi mina ngadlwengula, abanye bathi ngiqamba amanga, njoba kusho namanje ukuthi wayamanga. uMali Mogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo uMali Mogugu angiphiki, uMali Mogugu wayekholwa, waqala wangenisa ePostoli, waphuma ePostoli wahamba eZiyoni, waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. uMali Mogugu mina into ebengiyidinga phakathi kumina phakathi kwami naye iqiniso kuphela. Kwamina lento le nginesithombe emqondweni wami, nginaso isithombe. Futhi angiboni ukuthi kusazodlula, angiboni ngoba kumanje kunzima ngisho ukuhamba ngisho emadrobheni. Mangithi ngiyahamba amadoda akhombisana ngami, okusho mina nje ngangidalela ukuthi mina impilo yami yonke mina iyophelela nje. Angazi noma iyona into engazalwa mhlawumbe ngiyifumbethe neswini sikamama ukuthi mina impilo yami yoba ngayilutho. Ongangokuba mina ngaze ngayeka ngisho isikole ngendlela ukuthi kwangasafundeki. Ayayikhona ama-social worker ayahamba kakhulu into yami, nanokuthi wazi kwafikelela ekutheni mina kufanele nginikezwe incwadi, unyezwa nginikeza incwadi empesheni ukuthi kufanele ngiyithathe ngihambise esikoleni. Mangihambise esikoleni lo ncwadi leyo yafike yachithwa ngoba babethi othisha mina nginalutho emqondweni. Kodwa ngoku mina ngangizazi ukuthi ngiphazamisekile, kodwa kulungile. Abantu abasayide ngalendlela abasayida ngayo, abamphikele ngalendlela abamphikela ngayo, naye laphika ngayo, kulungile. Kwaze kwabhlungu ukuzwa lokho dadewethu. Mhlambe masingake sazi nje, mhlambe wagcina kabani esikolweni, mhlambe kukhona umuntu out there ongaba nalo usizo, kukhona mhlambe la usebenza khona njengamanje, okanye ikhona yini into oyenzayo njengamanje empilweni yakho? Mina esikoleni ngagcina ka grade 8 esikoleni, ngayeka ngehluleka. La bekade ngisaphanta khona ngiphanta khona efemini. Umsebenzi wethu uyicontract uyaphela, kumanje ngihleli, akukho okunye ngikwazi ukwenza. Mntaka baba, mhlambe ku journey yakho nama social workers kuke kwakhona mhlambe la okwazi ukuthola khona ama psychologists ukuthi ukwazi ukuphalaza inhliziyo yakho, mhlambe ukwazi ukuthola at least healing, noma ke ayizuba the full version of it, kodwa at least ukwazi ukuthi ukwazi ukuba noxolo enhlizweni yakho. Mhlambe how does it affect you mentally? Uyakwazi ukuhlala nabanye abantu kuma relationships, uyakwazi ukuhlala nayo yonke lento? Kwe relationship hayi bandla ngifuna uqamba amanga, ngiyehluleka.
nangokuba la khona le Carisbrook nginaye umfana wangizalisa ingane yami inonyaka manje kodwa naye wangethuka wathi nje ngabe uyangishaya kade sixabana sinayo imfuna imali yengane wathi ngabe uyangishaya inkinga ngizombopha njengomalume okusho nje into ehlele ngophila nayo wes manje njengoba ngisigcwele kuma social media okusho nje into engophila nayo. Going back to umbuzo lokuthi uke walithola mhlawumbe usizo lwama psychologists okanye ngaba ubona ukuthi uyalidinga ukuze ukwazi mhlawumbe ukusizakala. Ngiyalidinga kuze mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngisizakale idlule lento le njengoba seyiqale phansi ngiyalidinga kakhulu ngabonga ukulithola usizo lokuthi nami bake bangihendrisha le ndlela abazongihendrisha ngayo. Dadewethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga ngeqiniso lakho, siyabonga ngeside lakho le story. Sengathi uJehova ngakusiza ululame, sengathi uJehova ngakusiza kudlule konke kube ngathi akugagaze kwenzeka. Sengathi uJehova ngakuvulela iminyango ongakaze wayicabanga, ukwazi ukuthola umsebenzi, ukwazi ukuprovide ingane yakho, ukwazi ukudlula kule nhlungu obhekena nayo. Mhlawumbe nayo malume mayiphuma nikwazi ukwenza uxolo njengomndeni niqhubeke niye phambili. Ngiyabonga mhlambe kungazameka ukuthi libe khona uxolo ngoba nami sengiyafisa ukudlula kuyo yonke lento le kumele aphume naye ahambe oziphilele yakhe impilo kodwa ukuthi phakathi kwami naye sangawazi nje ukuhlala njengomndeni ngeke ngize ngikwazi ngesaba ngeke ngikwazi.